Ngibingelela nonke balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalela njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu, izwi likaNkulunkulu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela kuba ni-download amaBhayibheli kuma mobile devices enu eniwaphathayo, kuma laptops noma ama tablets noma ama cellphones, kuma app stores, ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba umoya ongcwele esihola ukufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa ngumuntu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yemfundiso eziningi ezigcwele ezweni ezidukisayo ezingafakazelwa imibhalo engcwele, ukuze nawe uyibuze imibuzo onayo kule mniningwane engizoyishiya. Nalabo abanofakazi inkosi uJesu Kristu siyithintile inhliziyo yakho yazemvula kuwena yakunika ufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuphenduka ngobufakazi bakho. Sizwe lokho umoya ongcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise ukube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli njengoba ufundisisa ubukusisa konke kwiBhayibheli. Balaleli, ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni nasekulungeni okunguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa futhi nokushareisha i-link nazo zonke izihlobo zakho nabo bonke abantu obathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundiswa, encela, eyiphuza ukube ngabe ngumoya ongcwele yini, ngabe inguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Njengakho konke esifundiswa khona siholo umoya ongcwele ukufinyelela eqinisweni, kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube shareisha i-link uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko kulesikhathi samanje, simbonge uBaba wethu osezulwini nokuthi izindlebe zethu zivumele zamkele konke umoya ongcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli kuzo zonke indawo enikuzona. Sihamba nomfowethu umhlengi izondi ozobe sihola enaba kabanzi umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu.
umnini manje onke yena oyinkosi yokuphila inkosi yethu thina esikholwayo ngokomoya nangeqiniso silokhu sithule bona ubufakazi ngayo impalo ukuthi yinye inkosi yinye inkolo munye umbhaphathiso njengokuba impalo isho uma ufundisa uthi umfundisi noma umshumayeli noma ngabe uzibiza ngani umprofeti fanele usho into ehambisana nempalo uphinde wenze futhi into eshiwo impalo. Amen. Sifanele ukuthi uma sishumayela singabi ngamagwala kepha sikhulume iqiniso. Akekho umuntu ozothi uyashumayela kodwa esaba ukusho into eshiwo iBhayibheli ezincengela kubantu ukuze bezomthanda ukuba kuyokusiza ngani ukuthi uzuze uthando labantu kepha ulahlekelwe indawo yakho ezulwini ngenxa yokuthi uthande izwe waze ngenxa abantu ukuthi baqhubeke bahlale esonweni ngokuba wena ufuna ukuthandwa abantu kepha uzibiza ngomfundisi osuka kuNkulunkulu. Akekho umuntu ozothi ufundisa ngezwi lenkosi kepha esaba ukukhuluma into ebhalwe phansi. Siyophinda ngiphi ijuice lapha. Hayi lapha ya kancane nje. Ya hayi uthi ungibanje. Ya nazo. Ngakho ke bazalwane into ekumele niyazi ukuthi iBhayibheli noma ivangeli elalabo abafuna insindiso akulona iBhayibheli lokuthi nje ulisebenzise ngenxa yenzuzo kepha liyincwadi enikelwe labo abafuna ukuhamba indlela kaNkulunkulu. Uma ufuna ukuncengwa ngeBhayibheli kudlalwe nawe ungahamba emasontweni noma emabandleni lapho bekwenza khona lokho. Kepha izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sishumayelela ukuhlenga imphefumulo ngalo nothi ngami. Mina ayikho into engizuzayo ngokusindiswa kwakho. Akukho holo engilitholayo ngokusindiswa kwakho. Noma kuthiwa ke umvuzo wami ukhona kepha awukho lemhlabeni. Amen. Awukho lemhlabeni. So ayikho into engayincenga kumuntu noma engazincengela ngayo kumuntu ukuze enze intando kaNkulunkulu. Angikhulumi futhi ngoba naku kubuhlungu inhliziyo noma ngizama ukuthi ngihlabekise umuntu. Ngisuke ngilwa nomoya obambile. Sibanjwa imimoya. Ingakho kuba nzima ukukholwa nokuphila impilo yokungcwele ngokuba imimoya esibambayo. Abaningi basuke bengaboni ngokuba loyo moya isuke babambile. Ubona ukuthi ubanjwe umoya mase uphumile kulo moya obambile ukuthi nangu umoya obungibambile. So asilwi nenyama negazi. Ukuba impi yethu akusiyona yenyama. Lezo lonto. Uyayithola lo ncwadi ongibhala uncwadi leyo kwabase Ephesus 6 from verse 11 to 12. Asilwi nenyama negazi. Futhi asizami ukuthi sihlabekise noma sigone abantu. So wonke amabandla nabafundisi bakhona uma bevumela izinto ezingekho eBhayibhelini noma bephambana nemfundiso kaJesu Kristu. Lawo mabandla ngisuke ngiphosa inselela ngiba-challenge ngayo imbhalo hayi ngami akusimina. Ngoba uJesu uyabuza ukuthi iphi lento eniyenzayo eBhayibhelini. Iphi lemfundiso oyifundisayo eBhayibhelini. Uma ingekho pho why uzibiza ngebandla likaNkulunkulu? Why uzibiza ngebandla likaJesu Kristu? Why nizibiza ngabapostoli? Why nizibiza ngoShembe waseNazaretha? Nisho uShembe uyindlela. Uma nithi uShembe uyindlela uJesu yini? Uma niphatha leBhayibheli likhuluma ngoJesu, alikhulumi ngoShembe leBhayibheli. Uma nithi isonto leli likaJohane uMbhaphatisi ikuphi leyo nto eBhayibhelini? Ngoba phela sike sibheke into esikhungathayo ukuthi thina singafinyelele eqinisweni. Sifanele ukuyibheka.
Ngokuba uma singayibheki soqhubeka sithi hayi siqhubeke phela senze noma kanjani ngokuba uNkulunkulu understand. uNkulunkulu akathokozi ngokufa komuntu. uNkulunkulu akathokozi ngokona komuntu. Benziwa yini kanti lokho ethumela abaprofeti, ethumela abapostoli ukuthi bazosindisa bekuthi uNkulunkulu akanandaba. Why uNkulunkulu elokho ethi akhulumele ivangeli? Uma kuukuthi ke ayikho imoya esibambile akufanele sikhishwe kwimoya. Kwenziwa yini? Manje nina abantu nisuke nibheka umuntu anibheki iBhayibheli. Ngiyanikhomba ngithi vulana amaBhayibheli enu. Angisho lokho ngoba naku mhlambe ngithi mina ngazi kakhulu. Ngisho ngokuba yonke into enzoyikhuluma kufanele iphume phansi eBhayibhelini. Futhi angisabi ukuthi ubani uzongenzani ngoba isho njalo embhalo. You understand? Ongiphe lo ncwadi iqala lapho amaHebheru sahluko. Hebrews chapter 13 from verse 5. uJesu akashintshi. Ngifuna ukukhombisa ukuthi why ngithi akashintshi. Sizoyihlola imbalo ngokuba umoya ongcwele okhulumayo njengamanje. Hayi lalela. Umoya ongcwele okhulumayo. Uyangizwa ngithini? Umoya ongcwele uyakhuluma manje. Eyizolonto engisho bright, no bright. Eyizolonto engisho. Umoya ongcwele uyakhuluma manje. Bayitshela uthini? Incwadi kumaHebheru esahluko 13 verse 5. Yes sir. Ukwenza kwenu makungabi ngokokufisa imali. Ukwenza kwethu mangabe ngokuthanda nokufisa imali. Yaneliswa ngeninakho. Aneliswa yilokho nakho. Ngokuba yena ushilo wathi. Yena ushilo. Mesho kanje kusho ukuthi uNkulunkulu yena izwi lakhe oliphimisele ukuba thina sikholwe yilo. Wathini? Angisoze ngakuyeka. Angisoze ngakushiya. Angisoze ngakushiya. Angisoze ngakuyeka. Angisoze ngakushiya. Angisoze ngakushiya. Ukuze sikwazi ngesibindi sithi. Sisho ngani? Ngesibindi. Yabona uma sikhuluma izinto zikamoya ongcwele sokhuluma ngesibindi. Sungakhulumi ngoba naku mhlambe uzama ukuzenza into ngeyona. Sokhuluma ngesibindi ngokuba lokhu kunikiwe ukuthi isibindi sifake kwena. Ukukhuluma iqiniso kusho ukuthi unesibindi. Mosaba ukukhuluma iqiniso kusho ukuthi uyivaka. Maningi kamavaka abafundisi abamavaka abafika bazoma la bazoshushuzela abantu ezonweni zabo bambambatha izolo bavumela yonke inkohlakalo nengcithakalo yabona uDaniel ukuthi yenzeke la kwi-pulpit. Asihambi ke ngokuthi sifuna ubani asithande noma ubani athini. Angikhathalele ukuthanjwa umuntu, anginandaba nokuthanjwa umuntu. Umuntu kuthiwa ithatha ithemba lakho ususe kuyena. Ngoba umuntu ufana nesihlahla esibekiwe eduze kokwadule. Uma uzothembela kumuntu ngifale isihlahla esibekiwe eduze kokwadule. La esibekwe endaweni yokwadule. Lapho khona ke ungeke kuze kuthele khona lutho. Ukuba umuntu uyafa, wathemba kanjani into ezofa? Wathemba kanjani inyama into ezophupha? Uthembela kanjani kuyona? Ngizosho kanjani ukuthi ke uNkulunkulu wami khona mekuthi ngithembele enyameni? Do you understand? Mengithembe inyama ngizosho kanjani ukuthi uNkulunkulu wami uyaphila? Ngizothemba uNkulunkulu ofayo. Abantu babiza amadlozi ngoNkulunkulu. Babiza abantu abangasekho ngoNkulunkulu babo, bathi uNkulunkulu abasondeza uNkulunkulu. Ayikho lonto futhi ayisoze. Akho umuntu wakini ophilayo okunxuselayo uNkulunkulu. Mina ofile okunxuselayo uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu abantu abaphilayo ayena uNkulunkulu abantu abafile. So wena mozothi uNkulunkulu wakho ubaba wakho umkhokho wakho ongasekho. Uthi uyena okusondeza uNkulunkulu noma uyakunxusela into engekho le uJesu Kristu kuphela. Ngoba wafa wavuka uyena ukwazi ukusinxusela uNkulunkulu. Mihla namalanga uyasikhalela ukuthi sisendiswe. You understand? Maningi. Hallelujah. Incwadi yamaHebheru isahluko 13. Yes sir. Soqhubeka ku verse 6. Yeah. Ukuze sisho ngesibindi sithi. Sifanele ukukhuluma ngokuzethemba nangokuthembeka uNkulunkulu. Sithini? Inkosi ingumsizi wami. uNkulunkulu ungumsizi wami. Angiyukwesaba. Umuntu angangenzani? Yini umuntu angangenza yona le uNkulunkulu angeke akwazi ukungipholokisa kuyona? uNkulunkulu uthi uJesu Kristu mase ekhuluma nabapostoli bakhe bathuma uthi ningasabi labo abakwazi ukubulala inyama bese kuba kusekuphelele. Kepha sabanyela lothi bese kubulele ngokwenyama aphinda thathe umphefumulo wakho awuse esihogweni. So ayikho into engiyayisaba. Bengibuza umbuzo ngifuna ukukhombisa into efundisa abengekho iyeke ngoba ayikho eBhayibhelini.
Ngalo ufuna ukuzilandulela uqamba amanga. IBhayibheli melithi nje umuntu wesifazane akagqoki ibhulu akagqoki ibhulu. IBhayibheli melithi umuntu wesifazane akashumayela ngeke azashumayela. IBhayibheli melithi ke ungafeki ngeke uzufela. IBhayibheli melithi ungabe isidako ngeke uzudako. IBhayibheli melithi ke ungantshontshe ngeke uzuntshontshe. IBhayibheli melithi ke ningazenzi abantu besifazane bengabesilisa ngeke uzukwenza lokho. Uma wena esontweni lakho uzokuvumela ukuthi kwenzeke abafana abathandane bodwa phambi kwakho ukhona uthi umfundisi kaNkulunkulu. Wena umunye lesono ungoka Sathane. Lalela animono Sathane ningabaka Sathane. USathane ngeke azakwazi ukuphenduka abe ingane kaNkulunkulu. So ingakho ngasoze ngabiza umuntu ngoSathane. Kepha umsebenzi yakho bayifakazela uSathane uyingane yakho uSathane. Usele thuba lokukhishwa emandleni obumnyama. You understand? Ingakho ngikunika lencwadi le yaseEfesu 6:11 ngifakaza ngayo ukuthi asilwi nenyama negazi. Asilwi nawe. Silo nomoya obabhile sibanjwa imoya. Nibanjwa imoya. Silo nemoya ebamba abantu. You understand? Banike. Incwadi kwabaseEfesu isahluko 6 verse 11. Yes sir. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Hlomani izikhali zikabani? ZikaNkulunkulu. Kufanele iqala isihlome izikhali. Silazi izwi likaNkulunkulu. Sigcwale umoya engcwele. Yikho bethiwa uhlome ngezikhali zonke abacabanga izikhali. Lo wesukisha incwadi le ithi ke thatha umnqwazo wakho wensimbi uthathe lenkema. Bacabanga izikhali zangempela. Kanti ikhuluma ngokuthi gcwala ngomoya engcwele. Amen. Amen. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Yabona iBhayibheli liyahumushwa likhuluma enye into ifuna ukukhasisela lo nto le. Ingakho sithi thina ke khuluma into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Ingakho sokwazi ukuthi sihlole umoya ukuthi lo moya ohamba ngawo iwona lona ngoba ngewona sokutyala into eshwa yikho. Ukuba iBhayibheli ngeke lasoze lazishayanisa. Abantu abezi iBhayibheli kwazi ukuthi ke liyazishayanisa ngenxa ukuthi abambulelo kepha bayathanda ukushumayela. Ithi incwadi banentshisekelo kepha hayi ngoqondo. Banentshisekelo yokukhuluma ngezinto zikaNkulunkulu. Basitshela ngezinto abangazazi hayi kepha ngoqondo. You understand? Banike pride. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Hlomani ngezikhali zonke zikaNkulunkulu. Hlomani lazini izwi likaNkulunkulu. Lazi izwi likaNkulunkulu ilona eliyakukulwela. Izwi wena ngeke uzule wena. Ngisho ukuthi ulele ebusuku ngeke uze ulwe bekufika imoya. Wena uyobiza izwi likaJesu Kristu. Uyobiza ibizo likaJesu Kristu. Uyakukulwela ngokuba asilwi nenyama negazi. Ungani ubona abantu bephethe izibhamu nemkhonto nezinduku kanti bebelwa baliphi kaNkulunkulu. Soze sadlula leso sikhathi. Uthi uJesu ngizele ukuletha ukuthula. Kepha ke ukuthula kuqala ukuze kube khona fanele kube khona udlame. So uJesu lubile khona udlame ngezikhathi ezindala. Ingakho uNkulunkulu awubhubhisa umhlaba ngesikhathi sikaNoah ukuba kwavuka kwanda udlame. Kwanda ubufebe. Kwanda nokonke ukonakala nomona nenzondo. uNkulunkulu lomhlaba ufaka amanzi. So kusukela lapho uze kufike esikhathini sabantwana bakaIsrael bephuma eGibhithe beze bafike kwaIsrael noma eJerusalem. Bahlukanisa umhlaba. Udlame la igcina ngalozo sikhathi. Lo dlame olwenzakalayo alithunywanga uNkulunkulu. uNkulunkulu akasathumela abantu ukuthi bahambe bayolwa nezizwe ezithile. Sekwababusi balemhlabeni ababanjwe imoya yalemhlabeni. Ekuyibona abathumela abantu ukuthi mabahambe bayolwa. Baqasha abantu, bayaqashwa abantu manje bayaholela ukuthi bahambe bayolwa babulala abanye abantu ngenxa yombango walemhlabeni. Umbango walemhlabeni, umbanga oyena, nibanga umhlaba olentuzana wamagolide, nibanga ama minerals, izinto ezofanele izishiye. Ngisho ngishiyela umcebo ingane zenu. Akho umcebo awushiyela ingane yakho la. iBhayibheli lisho wathi ungazibekeli ingcebo emhlabeni. Mothi uyakholwa ukuthi Jesu ngeke kubeke ingcebo yakhe emhlabeni. Ingcebo yakhe izoba sezulwini. Ngokuba lemhlabeni khona ukubola, khona ukuqwala, khona amasela, khona ukufa.
Kepha laba bazibekela abaqongelela ingcebo yabo ezulwini, inhliziyo yabo ibheke ezulwini, nothando lwabo lusezulwini. Kepha abathanda ingcebo yasemhlabeni, inhliziyo yabo isemhlabeni, ingcebo yabo isemhlabeni, uthando lwabo lusemhlabeni. Uthando lwaNkulunkulu alukho kubona. Uthi uNkulunkulu uyakubusisa umsebenzi wezandla zakho, kepha uthi qale funa umbuso wakhe nokulunga kwakhe. Bese uthi zonke lezi zinto ziyakunezezela. Uzozenza ngokuqonda nangokunderstand ukuthi uNkulunkulu kuyini okuyintando yakhe. Ukuba wena usuyazi wena ukuthi uNkulunkulu ubani. You understand? Banike. Ngokuba asibambene negazi nenyama. Asilwi nani? Negazi nenyama. Asilwi negazi nenyama. So, uma sishumela nje sikhuluma nemoya ebamba abantu, imoya yama-weave nema-makeup, imoya yama-tattoo, imoya yama-gold teeth, imoya yama-gold chains, imoya yama-rings, imoya yokufeba, imoya yenkanuko, imoya yokuthanda izinto zasezweni. Sikhuluma nemoya, le moya ibambile, imoya yokuthanda iziwasho, imoya yokuthanda imithi. Ubanjwe imoya waphila ngezwi likaNkulunkulu lilodwa lingabhanqela lutho. Uyakwazi ukuphila ngalo umoya wenzondo. The fact ukuthi wena khona umuntu omzondayo uthi wena usindisiwe, ubanjwe umoya wokuzonda wena. Amanga. Uthi usindisiwe umfundisi, yapho uzoma la uqamba amanga, usabanjwe umoya oqamba amanga. Haleluya. Ngamane ngifele ukuthi ngikhulume iqiniso. Kunokuthi ngifele ukuthi ke ngikhulume amanga ngaqhatha abantu. uNkulunkulu uyayizonda lo nto leyo. Umoya wempakamo ukuzitshela. Umoya wokuthanda izinzipho zokufakela. Isikhuluma ngemoya ekubambile. Ngifuna ukwazi mina, ngifuna futhi ukukubuza ukuthi ungafa noma ngasuyeke zonke lezi zinto ziyezayo. Cha ngeke uzufe. Kepha ungazenzanga noma ungenamali uzama imali ukuthi wenze ikhanda, uzama imali ukuthi ke ukwenza izinzipho. Udla imali engane eqolo ukuze wenze izinzipho. Isono leso. You understand? Uthi uyamthanda umuntu wesifazane, uyamshada emva kwalokho uyamshiya. Uyonana nomuntu wesifazane, unesono ngokwenza njalo. Ngokuba manje umoya wokuphinga. Mhlaba izilwane nithi nisihlabela ukubuyisa abantu. Ungambuyisa kanjani umuntu ehambile emhlabeni? Why phose ngamboni? Glory to God, abantu banomanga. Nibanjwe umoya ezanusi namesisangoma. Ayikho lento eniyenzayo, ayikho futhi ayisoze. Nokuprofethana ukuthi ubani okuzondayo amakhona lokho ukuthi wenza ukuthi. Hatred. Nandisa umoya wenzondo. Imoya emibi leniyandisana ikhohlakele ngaloso senzo leso. Nibanjwe imoya, sikhuluma ngemoya silwi nenyama negazi. Ngokuba lezi zinto ozenzayo uveza imicabango yakho ukuthi ucabangani. Cabanga isenzo esibi. Ngeke kanjani ukushumela nje ngisho ukuthi uyazama ukucupha isona akwenzeki. Soze ngoba ngishilo wami oyingcolo yasikhulumela. Glory to God uyakhuluma. You understand? So ngathini mina? Ngithi ngiyakusaba ngoba wena hayi uyinkabi lalela wena ubanjwe umoya wokuchitha igazi. Umbulali nomoya kaKhayini wena. Uthi uyakholwa ufuna ukulenza izwi. Ubanjwe umoya kaSawuli ongezwa. Haleluya. Uthatha imali yokufeba uzonikela ngayo esontweni. Uthatha imali yokubulala yokuchitha igazi uzonikela ngayo esontweni. Banjwe umoya wena. Banjwe umoya uthi wasindisiwe umfundisi umbishop unabafazi abangaphezulu kwa5 abanye sibahlukana nabo. Ubanjwe umoya kaSolomon ombambile naye. Wamqhalanisa noNkulunkulu. Sikhuluma ngento zamoya. Imoya kumele livumele ukuthi iyamusa bese vokala wena ngiyakhala kuJesu. Mawakavuma ukuthi wena ubanjwe imoya, wena ke usathane uyabusa kwena. Sathane ufuna uvume ukuthi uyisoni, ngiyavuma ukuthi uyisoni, ngiyavuma futhi ngokuphelele. Yisoni. Ukuze ngisindiswe fanele ngibe yisoni. Uzosindiswa kanjani uvele usindisiwe? Uzosindiswa kwini? Yini osindiswa kuyona? Uzibona ulungile. Uzosindiswa kanjani uzibona ulungile? Asilwe nenyama negazi, imoya lebusa enhlizweni zethu ekumele ikhishwe ngegama likaJesu Kristu. Fanele iboshwe, ithathwe lahlelo lwakhe. Fanele ukukholwa ukuthi uyisoni. Amen brother. Amen. Amen. Yes Lord. Amen.
Ufanele ukuhlubuka nabantu bakini bakubaleka bakuzonde bakhulumeka bathi usuyazitshela ukuba uJesu ukhulumile. Inika incwadi ya Luke sahluko 12 from verse 49. Ngifuna ukukhombisa ukuthi uma usakholelwa ukwenzela abanye abantu noma usabanjwe umoya wokuthi wena uyasaba umase ungiphe futhi incwadi ya Johane yokuqala, incwadi yokuqala kaJohane siqale kuyona before uzobe incwadi le, incwadi yokuqala kaJohane sahluko 4. Sahluko 4 from verse 18. Ngifuna ukukhombisa ukuthi ubanjwe umoya wokusaba, ubanjwe umoya kaSathane. Ubanjwe umoya kaSathane ethuba ubanjwe umoya wokusaba, uSathane ukufaka ukwesaba ukuze wena ungezukhululeka okholweni lakho. Uyakholwa uyaqalaza uyazinuka kepha manje awufuni ukudedela. Understand? Akukho ukwesaba othandweni. Lezo lonto leyo uthando lusibekela zonke izono. uJesu wafa ngothando. Engasabi azi ukuthi uzofa kepha wazinikela. So manje ke uzongitshela kanjani ukuthi wena uyakholwa kepha usaba abantu ukuthi bazothini? Bazokusiza ngani abantu? Akukho ukwesaba othandweni. Usaba ukuthi bazokubiza ngenyoni, vele uyinyoni ngokuba incwadi isho njalo. Incwadi ya Isaiah 35:8 ithi kuyakuba khona indlela noma umgwaqo omkhulu. Kuyakuba indlela. Indlela yabangcwele ngeke kungene lutho ongcolile noma beyiziwula kepha bayohamba kuyona lo ndlela leyo. So simele ukuthi beyiziwula ezweni ngokuba le ncwadi yaseKorinte isho the same thing. Isho ngokuba ifa ngene insindiso liwubula kulabo ababhubhayo. Kepha lingamandla kuthina esikholwayo nesindiswayo. You understand? So manje yini nizoyisabela ukuthi umuntu uzongibiza ngani? Ngibize nginike le ncwadi engibizile. Hallelujah. Incwadi yokuqala Mthe uJohane 4 incwadi yakho go ahead from verse 19 or verse 18. Akukho ukwesaba othandweni. Akukho ukwesaba othandweni. Kepha uthando olupheleleyo. Kepha uthando olupheleleyo luyaxosha ukwesaba. Likhipha ini? Ukwesaba. Uthando olupheleleyo likhipha ukwesaba. Uthando olupheleleyo. Awusana ndabulo bazothini ngokholo lwakho. Because when unothando likaNkulunkulu. Uthando lomakhelwane wakho, uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. So lolo thando lenza ukuthi wena ungabi nakusoleka ukuthi wena uyesaba ngothando lwakho. Mawusasaba ngothando lakho uNkulunkulu akokuphelelisa. Mawusaphika ukuthi wena usindisiwe ngoba ufuna ukuhlala nabantu abayidaba nezifebe namasayini ukuze ke uzitholakale ubandakanyeka nabo, uthola ubumnandi nabo esonweni. Wena ungokayihlo uSathane. You understand? Amen. Akukho kwesaba othandweni. Akukho kwesaba othandweni. Kepha uthando olupheleleyo. Kepha uthando olupheleleyo luyaxosha ukwesaba. Likhipha ukwesaba. Uthando olupheleleyo. Uthando lukaBaba likhipha konke ukwesaba. Limnandi lijulile. Uthando lukaBaba, uthando lukaBaba lumnandi lujulile. Luyazeka yini bo? Awuyazi ngoma. Awuyazi ngoma. Sasifuna esikoleni ngisafunda isabuya manje. Uthando lukaBaba lumnandi lujulile, lumnandi insuku zonke. Bese kuthiwa sesayinambisa sithi nam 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 nam. Lumnandi wangeni mina nje ucula ingoma wena wayefuna ingoma ongayazi ukuyifaka kuyona. Uzobhimba uzongibhimbisa. Glory to God wena ngalezo Luke. Hallelujah. Go then Luke 12:49, right? Go ahead. 49. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. Uthi uJesu ulethe umlilo emhlabeni. Ulethe umlilo siyazi ukuthi uNkulunkulu ungumlilo. Akithi. Siyazi ukuthi uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo. Mongakwazi lokusho ngokulazi iBhayibheli. Banike incwadi yokuqala lapha incwadi kaMahebheri ngibakhombisa bangaze bathi ke uNkulunkulu lento engikhuluma yiko. uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo nakwincwadi ya Deuteronomy iyafakaza futhi uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo. Nginike lapha kwincwadi yakhe Hebrews chapter 12. Verse 9 right. Right, awuboni verse 9 kwincwadi yaMahebheri. Ngokuba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. So kusho ukuthi uJesu ulethe uNkulunkulu emhlabeni. Nayizona engishoyo. Uyayibona ngophela uthi ngangizange ngilethe umlilo. Ngize ukuletha ini? Futhi ulethe ukungcwele emhlabeni. Uyayizona engishoyo. Ayidingi lento ukuthi uthi uyele esikoleni uyohlala phambi komuntu othi umfundisi ukunika assignment. Dingumoya ingcwele asikhulumele. Uthi ngize ukuletha umlilo. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. So ulethe ukungcwele emhlabeni.
Bengifunisisa kangakanani ukuba ngase wokhelwe. So yena ke ukuthi lo mlilo njengoba uletha uJesu Kristu, yena uNkulunkulu kuyena ulethe ukuthula emhlabeni. Kepha ngaphambi kokuthi kube khona ukuthula fanele kuqale kube khona impi. Futhi impi akusiyona yenyama, impi kamoya. Ingakho kumele bambulale. Ukumbulala kwabo kwakuqala komlilo. You understand? Hallelujah, glory to God. Ukumbulala kwabo kuqala komlilo. Ingakho ethi yena angisakwazi nokulinda until lo mlilo uqale. Hallelujah. Glory to God. Everybody is up, right? Hallelujah. Qalile ukwahlulela. So, siyazi uNkulunkulu umlilo oqothulayo. Lezi ke sishumana leqothula. Lishisa izolo. Abantu abagcwele amadimoni bayasha babaleke bebengakuvumela ukuthi amadimoni akhishwe kubona. Jesus. Amen. Ezololo. Kepha Yelalela, unike ubufakazi ade semakhaya eBhulwa. Amen. Sathi siqala ukushumayela kwagcwala indlu. Sigcina ukushumayela empty indlu. Sekufika abantu nga2. Sisashumayela ukuqala wangena omama babili baphuma bahamba. Mase ngizwa ngo-Andy sesihambile isikhathi ukuthi hey lo mama uthi wena wavele wakhuluma zonke izinto azenzayo uthi mina ngakukela ngakho ngathi akeze esontweni. Akaza ngitshele lutho ukuba izwi likaNkulunkulu lihlola kuphi indlenzo nemicabango. usho njalo incwadi yabaHebheru yahlulela. Amen. Abantu ukuthi bahlulelwe uwena ngoba sikhuluma izinto thina encwadi yabaHebheru 4:12 siyakuvezela ukuthi uNkulunkulu methu umlilo. Amadimoni abantu ofuna ukukhishwa amadimoni uhlala ngisho lishisa izwi. Ahlale limlimaza izwi. Ngoba lifuna ukumkhanda egcineni. Ngoba uJesu uthi ke ubusisiwe noma lowo ike oyowela kulona uyakusindiswa. Kepha lowo ike eliyakuwela kuyena liyakumgandaya abe uthulo noma abe impuphu. You understand? So manje uma wena uza lezwini lenkosi wena uzokhandwa. Ngoba alivuni mina alivuni futhi yena livuna iqiniso ukuthi wonke umuntu makakhuluma iqiniso nomakhelwane wakhe. So bengizoqambela amanga mawubheka ngiyakuthanda wena. Ungathanda uqanjelo lwamanga unkosikazi wakho. Ungathanda uqanjelo lwamanga ingane yakho. So why kumele sivumela amanga sibuse? Why inhlelo kwabandlela amanga anibuswa amanga banike bright. Incwadi kumaHebheru isahluko sesine iverse le-12. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo. Lihlaba lize lahlukanise umphefumulo nomoya namalunga nomkantsha. Liyahlaba. Amathunti yahlaba ibhlungu. Akhuluma ukuhlaba lokho ukuhlatshwa ngenalithi, ukuhlatshwa ngombese. Ngoba ubuza ungena ungene ngespeed. But izwi lingena nje, lingena liulizwa ukuthi eliyabona liyangishaya lezwi lento ekhuluma lento ibhlungu lento engizwayo. Mawukuthi ngokofuna lonke isuke kwena uyabaleka. Ngesikhathi ubaleka wena ukuthi usafuna ukubuswa isono. But mawuhlala wena ubaleka ukuphila. Mawuhlala wena uhlalela ukuthi lento isebenze kukhishwe lo moya lokubambile. Ukuba indaba ayikho enyameni, inomoya. Lo moya ubambile wezinkanuko nokufeba nogwayi umoya lento leyo. Because awuyiboni inkanuko kaGwayi kepha uyayizwa ukuthi ngiyaqalekela ugwayi. Ngiyamhalela umuntu wesifazane ngoba sokugcwele umoya uhala kwena. So uhalela zonke izingane zabantu ozibonayo namantombazane mawubuka ingemumva zayo izinqa zabo ubona nje ukansi wena. Ukuthi abantu nje bagijimisa behle ingane zabantu bacabanga ukansi ukuthi ngiyayilala kanjani. Uzahambe khona abantu ababiyela edolobheni ukuyoshela. Usuku lonke uhlele uswankela ukuvuka ekseni umsebenzi wakhe yabona umuntu uzosebenza isihogweni. Uzoshaya overtime. Umsebenzi wenkanuko. Uvuka ekseni uvukela ukudaba utshwala kuze khona ilanga. Uzosebenza isihogweni. Amen. Uvuka ekseni uvukele nje ukuzilungisa ukuthi uphumule buka abafana ulala ucabanga ukuthi kusazogqokani khona abafana bezokubona kahle nalesiketi sakhe sikho sengile noma nale blue lakho lisho lithengile noma nama leggings zakho ne tight yakho egqokile lesiketi sakhe siveza imthinti yezinqa. Wona ufuna uyobuka uzosebenza ezolweni overtime nale inwele zakho izifakile zokufakela akuzona ezakho namanga
awunazi inwele ezinjalo futhi awusoze uyazonda nje ufake lezo zinwele nalopende ufake ebusweni uyazonda nalabantu bithi wafakile uyazonda wena uyazonda wena uba nje umoya wenzondo kanti uthi ujisile lo moya wenza ukuthi uyazithanda haleluya umoya wenzondo ukuthi wena awuthandi indlela uNkulunkulu adale ngayo uzibona ukuthi uright mawufaka i-tattoo la wafaka i-tattoo la uyahamba emgaqweni utshize bakubona wena ubona ukuthi uright ngoba kwisigora fanele ugqoke i-vest emgaqweni ujoba ama-tattoo ukuze ke uchame ufuna ukuhamba emgaqweni uqimbile ukuze bakubone ukuthi wena usexy uzoba sexy esihogweni uzoba sexy esihogweni ubothi uyadlisa wena kuphatha izibhamu nemoto ezintshontshiwe uzibothi ulungile wena usazolithetha libomvu uzohamba uyobe iginsi lapha esihogweni usazohamba uyipina le moto yakho behle sowupina ngezinqa lapha esihogweni so wasathanda le emhlabeni ngesikhathi ufa bekuthuthula ibhamu phezulu ngazi ukuthi kubungazwa ukufa kwesena thu uyakhashwa bakhapha kahle bakhapha ngomsebenzi yakho usazohamba lapha bazofika nabo nihlangane bahlangabeze lapha phambili abanye sebehambile bafika benza lo msebenzi lo owenzayo thanda ukushaya induku uyaziwa wena ushaya induku ngithi into enyazi udlame phela nisazohamba niyoshaya lapha esihogweni manje ngaphenduke asilehluleni uma ungafuni ukwamukela uJesu othi ke ulethe ukuphila emhlabeni usazohamba uyoqhubeka nemsebenzi yakho yenzayo emhlabeni wonke umuntu uzohamba uyolinda nemsebenzi yakho ukudayisa ngomzimba ukudansa ukuthanda ukuhamba ama-club ukufeka ukhipha izisu ukutshontsha uqamba amanga usazohamba esihogweni thanda ukushaya babathini ukushaya indlwabu ngoba phela alikho elinye igama ukushaya indlwabu usazohamba ushaya esihogweni indlwabu ngongaphenduka ufanele ukuphenduka amen nilalisana kwezinja usazohamba nolala kanjani esihogweni nilatsale wawayibona phinja inja esifazane igibela inja esilisa ngaphezulu wayipho wena ubhizi nigibelana ngendlela engafanele empetheni nihlala imndeni andisanifuna uba nengane manje niyajova niyazivala izibeletho zenu amandla wathathaphi lapho ukuthi wenze lokho wena usazohamba ulithethe esihogweni ungaphenduki kulindile imisebenzi yakhe emile niphuza amaphilisi emva kokwenza ucansi olungekho emthethweni ucansi lomfebe bese mvaka lokho nithi ke nizodla amaphilisi ekseni njalo lithetha libomvu ngifaka ama-condom manifuna ukwenza ukukhohlakala uzolithetha libomvu ngaphandle kokuphenduka isolo leso senzayo ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni bengifunisisa kangakanani ukuba ngabe lo mlilo sobokhele fanele lo mlilo usuqalile isahlulelo lesi sasemhlabeni ukuba uthi angikahluleli umuntu kepha umuntu uzobahlulela yizwi lokho okuzwayo kuhlezi kunembeza wakho ngeke kusuke soze noke nipende izinwele into engathi ishu noke nigqoka amakhanda into engathi ishu ayinomsebenzi lonto leyo lezi zipho zakho usazoshanaza esihogweni ngoba kuzona zakho lezo zipho nedelele umthethweni mtshela uNkulunkulu ukuthi akanenzanga kahle nilandela usathane nikhohlisa nifuna ubuhle basemhlabeni einkanuko zakhona nempakamo yesikhashana inyama yakhe izokubona yabona inyama ihlobisayo isazokubona uzofa bese ufile uzaphansi ethuneni uyodliwa yimpethu akuphela lapho uthi ugesi impethu zakhona ke esihogweni azifi uthi impethu zakhona azifi nomlilo wakhona ufishi so why kumele sikufihle konke lokho amen why losithi uJesu ukuthandile kuphela uJesu wasithanda namanje ithi incwadi wasithanda sayizona so uthando vele lusibekela zonke izono so why uhlele sonweni wena mekuthi uyamthanda uJesu haleluya uJesu wazinhliziyo yakho ekhohlakele uyazivela inhliziyo zabantu zikhohlakele zibonile uyahlongela kwincwadi kaJeremiah athi ke inhliziyo yomuntu yimbi yona kuyele uthi ubani ongayazi uthi mina Jehova uyayazi yena uthi uhlola imidlinzo yenhliziyo Jeremiah chapter 17 from verse 9 ngingathi ngikhulume izwi lingekho eBhayibhelini soze wathi ke wena uzokipha futhi incwadi yeHebheru sahluko 9 sibheke khona incwadi yeHebheru mina yeHebheru sahluko amaroma 9 ufuna uyifunde khona bezokwazi ubeze ufunda khona qala kwincwadi yeJeremiah 17:9 no yeah Thana isho kanje inkosi uJehova uJeremiah hayi uEzekiel bright
Kuyangisiza lokuma eduze kwami ngoba ubuphambili. Jeremiah inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke ingumkhohlisi ngaphezulu kwakho konke futhi njani imbi so ngeke ungitshaje uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho abafundisi beni balowe nitshela ukuthi uNkulunkulu ubheka inhliziyo yomuntu. Inhliziyo yomuntu iveza ubuyena ngaphandle so mawugqoka mawugunda abashini wadweba mawufaka impopho zokufakela ukuthi uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho vele uyayazi ukuthi ke ingini ungumkhohlisi futhi yimbi ingumkhohlisi futhi yimbi ingumkhohlisi futhi yimbi. Kubani ongayazi? Ubani ongayazi? Mina Jehova. Ngeke uNkulunkulu akhuluma kanje akhuluma angayazi. Mawuthatha uNkulunkulu ubheka inhliziyo yakho uyayazi ukuthi wena inhliziyo yakho ungumkhohlisi. So ubanje umoya wenkohliso. Banje umoya kaSathane. Banje umoya kaDraco. Banje umoya wenyoka. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo. So mevivinya inhliziyo uNkulunkulu evivinya kanjani inhliziyo? Ngezwi lakhe njengoba izwi lakhe linamandla. Liyaphilisa. Incwadi yabaHebheru 4:12. Uyena uNkulunkulu okutshela ukuthi yonke into yazi ukuthi ukomelisa wonke umuntu ngokwemisebenzi yakhe. Awunakubalekela noma ikuphi. Uthi uyabuya ngokushonaphi ngokuba uthi uhamba ezulwini lomfiki uthi uyaphansi esikhobheni uyakhona lapho uthi uyaphansi olwandle noma ejuleni kwelwandle ukhona uthi uyapheleni komhlaba ukhona. Amen. Jesu Kristu ukhona. Glory to God ukhona yes. Yes God. Hallelujah. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo. Ngihlola izinto ukuba nginike ukuze ke ngikomelise kube yiloyo naloyo njengezindlela zakhe. Ukuze nginike kube yiloyo naloyo njengezindlela zakhe. Wonke umuntu uzaqonyeliswa ngokwemisebenzi yakhe. Njengezithelo zezenzo zakhe. Zezenzo zakhe. So izenzo zakho bawuthi uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yakho. Why Paul uNkulunkulu methi ke ungaluka ekhanda wena uluka. Why bethi ukuthi uNkulunkulu uyazi inhliziyo yakho uthi uyayazi kithi ngoba uyazi izwi lakhe wena. Uyalazi yena izwi lakhe ngoba nithi kuyihlazo lokuthi indoda ibe nenwele ezinde. Kepha esontweni uluka isinuphu. Wesontweni ugqoka isikhindi. Amen, brother. Uhleze esontweni ufukamela isono lapho sokufeka lokubhiza uchaza amantombazana. Amen. Nithi niyalazi uNkulunkulu wazi inhliziyo zenu ngqoma blue nami nesifazane nifakile lezi zokufakela. Lelo lifakile ezaSathane. Ngoba uSathane ungumqambi. Manga nombulali. Amen. Into eqanjiwe ndiyona uNkulunkulu. uNkulunkulu wadala glory to God wadala ngithi. Hallelujah. Glory to Jesus Christ. Wadala uNkulunkulu. Jesu inkosi. So ngitshela uthini wena? Ndene eqanjiwe ezaSathane. Upende mafaka inziphe uSathane. Ama gold chains out uSathane. Amacici uSathane. Ankle chains uSathane. Tattoo uSathane. Ukugaba umzimba uSathane. Ukukhonza amadlozi uSathane. Amen. Ukulala ngaphambi komshado uSathane. Umuntu wesifazane othanda amablue ogqokisa abantu kwesilisa uSathane. Abantu besilisa abalala nayo nabantu besifazane abalala nayo uSathane. Ubhema ugwayi uSathane. uNkulunkulu akaze udala ugwayi. Umtshontsha uSathane. Inzondo uSathane. Dayisa ke siwasho uSathane. Yonke into eqanjiwe ngikhuluma into eqanjiwe uSathane. Awukhathali ungathini. uSathane uyaqamba. Ungumqambi wakho konke okubi. Unguyise wamanga futhi akame eqinisweni. Lemdako eqiniso. Limenza abaleke bezwe iqiniso. Ingakho abantu boshumayela ukuthi beshumayela babaleke ngoba basadakwe isono. Basa-enjoy ukuphila esonweni. Hayi ngijudge nje wena. Izibhebhela ungajudge. La ngijudge ngitshela isono. Glory to God. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesihlanu. Glory to God. Glory to God. Jesus Christ. Glory to God. Isono. Siwona abantu esikhweni. Amen. Sikhuluma lemoya ekubambile. Ungafuni lemoya ukuthi ikukhulule uzoqhubeka ubaleke. Akazi ubaleke uye ngoba uNkulunkulu ukhona yonke indawo. Uyakubuka nje ngoba uzokwahlulela ngalo izwi bese kuvulwa izincwadi. Kuthiwa nenge yavulwa. Base bahlulela abantu ngencwadi. Kwase kubheka amagama abo angatholakala. Bonke amagama abangatholakalanga base bephoswa ekhwini lomlilo ukufa neHades.
Understand? Amen. Go ahead. Kepha uNkulunkulu wabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Sithandwe sisayizoni. Sibizelwe ensindisweni yobungcwele ukuze sibe ngcwele njengayo sibizileyo. Asibizelanga ukuthi sibe ama Roman Catholic Church. Angibizelanga ukuthi ngibe isonto leZion. Angibizelanga ukuthi ngibe isonto lakwaShembe noma ngibe ngaphansi kwebandla lakaShembe. Angibizelanga ukuthi ngibe Baptist Church. Angibizelanga ukuthi ngibe Lutheran. Angibizelanga ukuba ngisonto lengcwele. Ngibizelwe ukuthi ngibe ngcwele. Fanele mina ngibe ngcwele ukuba losibizile uthela ungcwele. Hallelujah. So ipolitiki le yalemhlabeni ama-uniform nemfaniswano okwelemhlabeni iqanjiwe lezo zinto ezikaSathane. EzikaSathane. Ubona ngikholwa kanjani engishumayela ngoba ngigqokele ukuthi ngibonakala ukuthi ngaphansi kwabani. Bofuna ukwazi ukuthi ngigcotshwe ubani. Yilo okhuluma njengamanje. Glory to God. Uyakhuluma. Hallelujah. Ngicela siyabonga. Uyakhuluma. Lord Jesus. Lokho ngithobela ukuthi usonto aphi ukusiza ngani ukusonda lapho ubusahlele esonweni. Amen. Lo nifukamela izono. Lokho ngithobela ngamabandla lithi wonke amabandla azongena ngane ezulwini. Angeke umuntu akekho ulongena ngabe ezulwini. Umuntu ungena ngomsebenzi yakhe ezulwini. Jesu. Hallelujah. Ngena ngomsebenzi yakhe ezulwini. Amen. Umsebenzi yakhe emihle yona ezokulandela. Umsebenzi yakhe emibi nayo izokulandela. Uyosebenza ngaphambili. Akukho ukuthula kwababi soze kwaba khona. Glory to God. Akusoze. Akwenzeki ngithi ngizama ukuzenzisa ngithi ngifuna ukukhuluma into ezokujabulisa akufiki la kancane futhi. KwaZulu-Natal uJesu. Hallelujah. Ngoba kuthiwa shumayele izwi. Amen. Ukube. Amen. Ukuhle. Yes Lord. Unathi. Ibalele. Yehlisa. Juluke. Hallelujah. Umanzi. Yala. Yabanda. Glory to God. Amen. Bakhuze. Yes Lord. Amen. Ukuba siyafika isikhathi. Manje isona isikhathi. Lapho babalekela khona iqiniso. Babuthelana abafundisi babo. Abazobatshela izinto abafuna ukuzizwa. Ngoba babajwaye izindlebe baflathelise izindlebe zabo eqinisweni. Iqiniso liyakukhulula. Lowo ke indodana yomuntu emkhululile uyakuba ukhululiweyo. Jesu Kristu ungumkhululi wezoni. Manje lobumnyama. Isho njalo futhi incwadi nginika incwadi yase-Efeso. Because ke siliyeke iBhayibheli. Incwadi yase-Efeso chapter 5 from verse 7. Ngakho ke ningabi labahlanganyela nabo. Ningabi labahlanganyela nabo. Ngokuba kade nalingubumnyama. Ngoba besihambe akufanele sihlangane nezoni ngoba nathi besiphile ezonweni kepha sesikhishiwe. Kepha manje ukukhanya enkosini. Kepha manje singukhanya kuphi? Enkosini. Ukuhamba ngoJesu nomoya ingcwele singukukhanya. Akufanele uzugqoke uniform ukuzibonakala ukuthi hayibona ke lapha bangcweleke. Yabona phaya. Hayi yabona phaya. Hayi angeke. Yabona phaya. Akukhanya ukukhanya kwena. Akukhanya uNkulunkulu kwena. Ungakhanyiswa uniform. Ungasakiswa futhi ukuthi umuntu ugqoke uniform noma ufaka ukhola noma ufaka ukhola azafake ibhanti elikhulu afake ichain engathi lenja elinesiphambano elilenga isithixo. Ungasakiswa ilonto leyo. Asakiswa ilonto leyo. Uthi umuntu ubizwa ngobishop asakiswa igama lakho mina. Lord to God nginqebe ngisiqhela sikaSatha ngisiqhela sikaJesu. Hambani njengabantwana bokukhanya. Ngisiqhela sikaJesu ngokuba ke ngisebenzela yena yonke into engikhulumayo ngisebenzela uJesu. Angibheke holo. Hallelujah. Hallelujah. You understand? Amen. Baningi. Hambani njengabantwana bokukhanya. Hambani njengabantwana bokukhanya. Ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni. Ngokuba izithelo zokukhanya zikuphi? Zisebuhleni. Yes sir. Bonke. Yebo baba. Nasekulungeni. Nasekuqinisweni. Nihlole ukuthi kuyini okuthandeka enkosini. Yizo lonto leyo. Uyayenza indlonto kwi-homework le. Bathi umsebenzi wasekhaya. Uhlole ukuthi kuyini. Uyakwazi yini ngoba siphikisha isikhathi esiningi sifuna ukuhlola izinto ezingela sidingo eBhayibhelini. Lokho kuyikona kumele sikwenze ukuhlola kuyintando kaNkulunkulu nalokho kuwenza uNkulunkulu ajabule ngathi asifuni ukuhlola. Yini basuke mawenza lokho usukuba nje umoya wenkanuko nomoya wokukhohliswa. Hallelujah. Umoya wokufisa nokufuna. Nalokufunda kakhulu uyena esikoleni uyofunda ngeBhayibheli uzositshela ngomlando weBhayibheli. Umlando weBhayibheli uqala kuGenesis. Hallelujah. Hallelujah. Losifunda into engekho eBhayibhelini. Isitshela ukuthi ke hayi ngoba kuyizona leyo akhuluma izinto zokuzikhukhumeza. Agape. Hallelujah.
ukuthi manje ubizwa ngamagama amakhulu esingawazi uzongitshela ukuthi le gama lisho ukuthini ngesiGreek lisho ukuthini ngesiZulu. Hallelujah. Amen. Ha glory to God isho lento esho eBhayibhelini. Yes, Lord. Amen. Amen. Yisho isifebe noma ungathatha ukuyisa kwesingisi. Amen. Amen. It's a fornicator. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Angazi ke besusa kwesiGreek ngoba sikhuluma isiGreek. Lord Jesus. uNkulunkulu ungilethele nje ukuthi ngilazi ngale ndlela le engikhuluma ngayo. Ngoba uNkulunkulu sikhuluma zonke izilimi. Ayibona indaba. Amen. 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 Abanika izilimi. Hallelujah. Bazongitshela ukuthi wena hayo awufundile ngale ngayazi ngesiGreek angayindaba usho uthini. Ithathwa kwisiGreek letha kwisingisi. Ithathwa kwisiHebrew yisho kwisiGreek ukuqala nje. Yasuka kwisiGreek yaseke ichasisana ngazo zonke ezinye izilimi. Kepha isuka kona kwisiHebrew. Ulimi lokuqala emhlabeni isiHebrew. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa Ngokuba lezikhathi zokungazi uNkulunkulu wahlenga akaziboni. kodwa kalokhu usememezela Kepha ke kubantu manje ziningi uNkulunkulu izono azizibile abantu bezenza. Yokuthatha abafazi abaningi. Bathi uNkulunkulu ayibuka lo ikake ethi umuntu manje makabe nomfazi indoda bayinamathele umfazi wayo. Ukuba konke lokho usefuna abantu bakhona ukuthi ke wena aneliswa yiloko uNkulunkulu ashilo. Wena uyasifunela wena ngenkanuko thatha abafazi abawu3 abawu4 hayi ngokuba uSolomon wakwenza. Wakwenzani egcineni? Akathanga abafazi bezizwe wamkhonzisa izithixo. Lord Jesus. uDavide ngokukhanuka umuntu wesifazana azange athathe umfazi womuntu abulalise umuntu. Umuntu othembakele kuyena. Ngangumtshela ukuthi ke wena ukhona into ezokujustify. uNkulunkulu uyakhuluma nangayo kwincwadi eDeuteronomy lento ukuthi inkosi ebusayo ayina kuthatha abafazi abaningi. Ayina kubusa futhi ingcebo. Amen. Ithi lapha kwincwadi yeZaka or Proverbs chapter 30 from verse 9. Ngifuna ukukhombisa lapha. Izinto engizifunayo mina ke enkosini njengomhlengi. Ofuna ukwazi ukuthi yini ofuna lapha uNkulunkulu ngikhombise ngikunike incwadi yeZaka 30 from verse 9 then uzozwela ukuthi yini ngempela engifunayo ngoba ngifuna ukwenza kakhulu lokho kuyintando kaNkulunkulu. Ingakho sihlola imibhalo ukuba kuyona sithi sinokuphila okuphakathi ifakaza ngoJesu banike Incwadi iZakha isahluko 30 verse 9. yes sir Funa ngisuthe. Qala from verse 8 Hallelujah. Incwadi iZakha isahluko 30 verse 7. yes sir Izinto ezimbili engizicela kuwe. izinto ezimbili engizicelayo kuwe Ungangingcabeli nazo. uNkulunkulu ngiyacela moya ngcwele lezi zinto ezimbili engizicelayo ungangingcabeli nazo ngiyazicelela Ngingakafi. ngingakufi ngicela uNkulunkulu ungcwalise kale zinto ezimbili engizicelayo kuwena ngiyenze intando yakho futhi qhubeka bright Dedisela kude nami okuyize namanga. dedisela kimi izinto eziyize leze nomoya wenkohliso namanga Unganginiki ubumpofu nengcebo. unganginikeli ekutheni ngibe isihlupheki Amen. unganginikeli ekutheni ngibe impofu noma ngibe isicebi Kepha ngiphe isinkwa kepha nginike nje ukuthi ngikwazi ukulala ngidlile engisimiselweyo. nezwi ke futhi lana isinkwa sesimiseleyo sasezulwini nesakhona emhlabeni kepha esibalekile sakuphi esasezulwini Futhi ngisuthe ukuze ngikwazi ukuthi ngidle ngisuthe ngikuphike ngithi uJehova ungubani na? ngokuba uma sengisuthi senginakho konke gcwala imphakamo yayizona nto leyo gcwala imphakamo ukuze bese ngoba bese ngisuthi ngiyokuphika Ngikuphike ngithi uJehova ungubani na? ngibuza ukuthi uJehova ungubani abantu bonke abacebile bayazitshela basho uNkulunkulu wakhuphi why pho uhlupheka why pho ungenayo imoto akakunike phela imoto akakunike umuzi why ungenayo umfazi Funa ngibe mpofu ngebe ngibe mpofu ngokuba uma ngiyihlwempu ngilone igama likaNkulunkulu wami. so kahle hle uyasitshela ukuthi uma sihamba noNkulunkulu masingazinikeli emizweni yethu asicele kuNkulunkulu ngokuthobela silinde ukuze ngokuba mawuhluphekile amathuba omntshontsha nezinto ezilahlile ngolimi lamanje zibaningi lo ngabona uma uthathe ngekubonakala kanti kuyabonakala uyona yayizona nto leyo glory to God uyona uyathanda uthanda banike bright ngibuyela ngale kwincwadi enduzana ya Luka bese uya kweEfeso Luka 12:52 Hallelujah. 50. Hallelujah.
Incwadi ngokuka Luke isahluko 12 verse 50. Yes sir. Kepha nginombhaphathiso engizakubhaphathiswa ngawo. Kwakumele afe engakuthiwa sibhaphathisene kuKristu ngokuba wafa ngokwenyama wavuka ngokamoya. Nathi ke kumele sife ukufa kwaKristu ukuze sivuke ngokamoya umzimba inkazimulo. Ngikhathazeke kanjani ukuze ufezeke ukuze kugcwaliseke. Nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni na? Nithini lethe ukuthula emhlabeni na? Ngithi kini cha angilethanga ukuthula. Kepha kakhulu ukwahlukana. So umelethe ukwahlukana kulabo abamukela uKristu. Uthi kwincwadi yaJohane nginika ukuthula hayi njengokuba emhlabeni kunikwa ukuthula. Nginika ukuthula kwaBaba wasezulwini. Unikwa ukuthula kulabo abanoKristu. Kepha ezweni uzohlukanisa uzoqeda ukuthula phakathi kwabantu abazalana naye. Ngokuba umunye uzohamba noJesu omunye anyanye lo munye besihamba noJesu. Ngokuba uzothi hawo besifeba nawe nje besintshontsha nawe nje usuyazitshela ukuthi ungcono manje. Bese iqala umuntu akuzondela ukuthi wena usuphila impilo yokulunga. Ibona ke lokho akulethile uJesu uzohlukanisa umuntu nesono, ahlukanise umuntu noyise nonina ngokukholwa hayi ngokwenzondo. Ngokuba kusukela manje kuya kuba khona abayisihlanu endlini. So uma sihlele siwumndeni mekusindiswa ababili abanye laba u3 sethiwa mekuhlatshwa amadlozi bathi ke hayi laba ngabathindi bayazitshela phela. Bazibona bathi basindisiwe. Abantu bayinyanya kabi into ukuthi abantu basindisiwe ngoba naka abazenza izinto abazenzayo ezokukhohlakala. Glory to Jesus. Hallelujah. Bayinyanya amakhulu ensindiso ukuthi khona abantu abahlambana zegama likaNkulunkulu abantu basindisiwe. Ungazibizi ngomsingo ukuthi usindisiwe. Ungabohlukane nesono. Amen. Awabosindiswa nje. Umuntu osindisiwe umuntu osehlukane nesono. Hallelujah. Hallelujah. So lento ukuthi hayi umntwana kaNkulunkulu osindisiwe nami ngiyamthanda uJesu. Ngiyapha ubhizi ngapha ubhizi abafana, ubhizi amantombazane, ubhizi nezinto zasezweni. Awabosindiswa. Angibahluleli ngiyakeqiniso. Umuntu osindisiwe umuntu osehlukene nesono. Hallelujah. Usehlukene usasindisiwe uyasho ngokukhuleka ngisindisiwe. Bathi yenza lokho ukuthi cha. Angikwenzi lokho. Abantu badinga sebehlonipha usindiso lwakho. Ngeke abantu bahloniphe wena. Usabiza ngomuthi usindisiwe. Bathi wey siyamazi lo. Amen. Siza bani lokuthi usindisiwe kepha izinto zobumnyama. Awusindiswanga wena. Sihlale sonweni kuze kuvame umusa na? Kufanele yini sihlale sonweni kuze kuvame umusa? Khana kanye. Okay, buela ngale ngokuba ke iyaqhubeka. Yaqhubeka ithi thina safa kanye noKristu. Yes Lord. Singaphinde kanjani sibili sihlale sifukamela isono. Ukuba thina sibulewe ngokwenyama nemisebenzi yenkanu sigcwalise ngokwama sivusiwe kabusha. Uvuswa kabusha kwesibili ke oqala yiloko kokwamukela ivangeli ukuthi ivangeli yakutshela lokho kuyisono, lokho kuyisono, lokho kuyisono. Wena lokungcontula ngisono. Ulekizwe lokulikhipha ngisono. Uyakhipha nje. Ngihlanze Nkosi. Uzopheleliswa. Hallelujah. Understand? Hallelujah. Andike. Ngokuba kusukela manje kuya kuba khona abayisihlanu endlini inye. Yes sir. Bahlukene. Abathathu nababili. Abathathu nababili. Ababili nabathathu. Ababili nabathathu. Bayakwahlukana. Baza kwahlukana. Uyise nendodana. Uyise nendodana. Indodana noyise. Bazobhekana ngeziqu. Unina nendodakazi. Unina nendodakazi. Indodakazi nonina. Bazobhekana ngeziqu. Unina zala nomalokazana wakhe. Yes sir. Umalokazana nonina zala. Bewuyangale kwincwadi ke yase Efeso 6. Sikela lento ukuthi asile inyama negazi. Ngokuba uJesu uthe uzokuletha ukuhlukana emhlabeni. Uyena ohlukanisa abantu nezono. Uyena abantu bakhomba abantu endleleni naseqinisweni nasekuphileni. Ukuba yena uyindlela neqiniso lokuphila. Uyena futhi osikhulula kule moya esibambile. Ingakho iBhayibheli lithi asili nenyama negazi, kepha sikhuluma nemoya ekubambile. Ngegama likaJesu Kristu siyayibopha sithi hlukana nalabantu bakaNkulunkulu wena moya kaSathane. Ubadedele beze kuNkulunkulu. Ukuba uNkulunkulu ukhulumile kwincwadi yaIsaiah sahluko 43 from verse 3. Khuluma eshabantwana bakhe bayokubizwa ukuba noJesu futhi uthi ke ukhona uhlobo lwezimvu olungekho kusamele luyodlaza. Manje ke mekhuluma kanjalo uNkulunkulu usethi abantwana bakhe bagcwalisa umhlaba wonke wathumela abapostoli bakhe ukuthi ke hambani ezizweni zonke niyokwenza abafundi abakholwa nababhaphathise ngokuba ke uNkulunkulu usebize uthi isikhathi ngesikhathi uBright ethi ke uNkulunkulu emekile isikhathi ukuthi abantu ke bagcwala umhlaba wonke ukwenza ukuthi abantu bese kufika isikhathi sokugcwaliseka bonke bafinyelelwe baficwe yizwi bese baficwe yizwi kwincwadi yaIsaiah uthini yokubabiza kuphi
Incwadi Isaiah isahluko 34 43 from verse 3, right? Ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wakho, ongcwele kaIsrayeli, umsindisi wakho. Ngiyanika iGibhithe libe yihlawulo lakho, iKhushi neSheba esikhundleni sakho, ngenxa yokuba ubuyigugu emehlweni ami, futhi ubudumile, uthandekile kimi. Ngiyakunika abantu esikhundleni sakho. Bambe lapho ngichaze. Umuntu obethandekile, uNkulunkulu ufuna ukumbuyisela. Uthi ke njengoba eGibhithe enza ngayo neKhushi enza ngayo isibonelo, abantu ababi labo bangezwe. So uNkulunkulu uyokuzibuyisela kulabantu ababi, kepha abantu bakhe ufuna babuyele kuyena. Ukuba udumo lwakhe luvele ngabo ebenzela izibonakaliso abakhiphe eGibhithe. So ke manje ke njengoba bagcwalise umhlaba uthini? Nezizwe esikhundleni sokuphila kwakho. Ukuze usindiswe umuntu kaNkulunkulu fanele kube khona wazobhujiswa abangafuni ukuzwa. Ngeke usindiswe ungazange kube khona isono. Futhi ngeke usindiswe ungazange uze ulazi iqiniso. Iqiniso liyakukhulula. Kufanele ukufundiswa ngekweqiniso ukuze kusindiswe umuntu. So uma uphumile endleleni lo ongakholwa uma selifika izwi uza kubhujiswa ngenxa yalowo ozakusindiswa. You understand? Amen. Anganomenzi says that. Hey, glory to God. Go ahead. Ungesabi ngokuba nginawe. Ungesabi ngokuba nginawe. Ngiyakuyiletha inzalo yakho iphume empumalanga. Yes sir. Ngiyakuletha inzalo yakho iqhamuke kuphi? Empumalanga. Yeah, ukuthi ke manje ngiyabuyisela inzalo yakho iphume empumalanga. Ngikubuthe nasentshonalanga. Ngikubuthe, ngikuqoqe nasentshonalanga. Ngiyakusho kuyo inyakatho. Ngiyothi ke enyakatho. Balethe. Nakuyo iningizimu. Yabuza uJesu ungabagodli. uJesu uthi khona ezinye izimo. Yes, Lord. Hallelujah. Jesu uthi khona ezinye izimo. Bese qedile ugcwalisa konke uthi ke hambani ezizweni zonke sebakhethile abantu azobathuma. Akasabathumi ngemisebenzi eminingi, bathuma ngezwi. Hambani utshela abantu ukuthi uJesu ukhona. Nami ngatshelwa lokho ukuthi angitshela abantu ukuthi uJesu ukhona. Kwathiwa ngeke ngifike lapha ngoba ngitshela abantu izengigcwalisa konke. Kusamele ngimtshele ukuthi uJesu ukhona. Ngisazomtshela ukuthi uJesu ukhona. Nezinye izimvu nginazo. Ukuthi uJesu nezinye izimvu nazo. Ezingesiso ezalesi sibaya. Engesona zalesi sibaya. Nalezo ngimelwe ukuziletha ziyakuzwa izwi lami. Kube mhlambi munye nomalusi munye. Mhlambi munye nomalusi munye. Incwadi ngokuka Johane isahluko 10 verse 16. Yes sir. Manje ke buya ngale buya ngale kuIsaiah besaqeda kubelo Efeso. So sibiziwe ngezwi ukuthi sizoba nomalusi munye. Sibiziwe ngezwi ukuthi sizoba lizwi linye. Ingakho umpostoli athi ke ngiyalincenga bazalwane manikhulume lizwi linye. Hallelujah. Nibe mqondo munye ngokuba uKristu akahlukanisiwe. Amen. Umhlengi akasoze abonkulunkulu noma abethelwe avuke kufeni njengoJesu ngosuku lesithathu. Ushembe usethuneni. Hallelujah. Yes Lord. Opope bonke basethuneni. Yes Lord Jesus. Amen, brother. Manje ke sibizelwe ezweni. Mangasukholwa iBhayibheli uyokholwa uqede. Udlula nje abantu akathi abantu iminyaka u50 bakholwa ukuba wenza lokhu ubhalwe phansi. Amen. Amen. Ukwenze lokhu ubhalwe phansi. Ngiyakusho kuyo inyakatho ngithi balethe. Nakuyo iningizimu ungabagodli. Nangasezathi ngithi ungabagodli. Lethani amadodana ami. Lethani amadodana kaami. Akude. Namadodakazi ami. Uphume emikhawulweni yomhlaba. Emikhawulweni yonke yomhlaba. Onke abizwe ngegama lami. Bonke ababizwa ngegama likaJesu Kristu. Nengiwadalele inkazimulo yami. Yini inkazimulo? Uthi ubadalele ukuthi bafane naye. Yes Lord. Engiwabumbile. Wasibumba but inkazimulo ngenxa yesono yasaphucwa inkazimulo. Yaqala kuDavid yaphucwa kuAdam yaphucwa inkazimulo. Kuzobuya namhlanje inkazimulo seyiqhamuka ngoJesu. So manje uma sifana noJesu sithola inkazimulo ngokuba sidalelwe inkazimulo yakhe. Babuthele ngalo incwadi yaseEfesu Christ sibhala. Incwadi yaseEfesu isahluko 6 from verse 12. Mase Paulo usiyabhala.
Incwadi kwabase-Efesu isahluko 6 verse 10. Yes, sir. Elokugcina, Elokugcina. qinani enkosini Qinani enkosini. nasemandleni ayo amakhulu. Nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Thandani izwi likaNkulunkulu. Lazini izwi likaNkulunkulu. Ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ukuze nikwazi ukunqoba impi kamoya namaqhinga kaSathane. Ngokuba asibambene negazi nenyama. Ngokuba asilwi nenyama negazi. Kodwa sibambene nemibuso. Silwa nemibuso. Namandla. Namandla. Nababusi bezwe balobu bumnyama. Nababusi bezwe balobu bumnyama. Nabawomoya bobubi emkhathini. Moya eminingi emibi emkhathini. Abantu abaningi babhajwe emkhathini khona bephila manje. Babajwe imoya. Moba imoya emkhathini ubelong emkhathini. Oh Jesus. Ukuba imoya emkhathini ekubusayo. Awubuswa umoya ongcwele. Banika incwadi yezenzo. Ngoba manje sifuna ukuntshela ukuthi yini kumele niyenze. Ufuna ukuqhubeka. Qhubeka bese uyavala. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi. Yes sir. Nalapho senifeze konke. Nalapho seniqede konke. Nime. Ngakho yimani izinkalo zenu ziboshiwe. Izinkalo zenu Ngeqiniso. ziboshwe ngani? Ngeqiniso. Ingakho sishumayela iqiniso. Asidlali sishumayela iqiniso. Ukuba iqiniso lelo likhulu labantu. Uma simile asime ngokusime ngeqiniso. Singani ngokuthi sincenga abantu ukuthi bahlale ezonweni zabo. Nokuthi siphabe sifuna ukungena emaphaketheni enu. Sifuna nje ukushumayela ivangeli kaNkulunkulu ngoba linjalo singakweleti umuntu anything ezothi wasaqamba amandla. Sikhuluma yonke into ebhalwe phansi. Ngincwadi yezenzo 2:38. uPetru wayesethi, "Phendukani, iloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza." Manje ke uma ufuna ukubhabhadiswa ke waliza iBhayibheli lithini mase uphenduka ezonweni zakho sowushiya bese uvuma umoya ingcwele usebenze enhlizweni yakho uyabusithinda mase ufuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu kule nombolo ebonayo escreenini ukuze sikwazi ukwenza indlela ukuthi sifinyelele kuwena ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu ukuze uthethelele amacala akho uhambe ngempilo leyo uNkulunkulu asabele yona enkazimulo egameni likaJesu Kristu. Uma ukuthi khona imibuzo nama neBhayibheli yosithinta futhi usibuze ukuthi ngabe yini ofuna ukuyazi uNkulunkulu uyakenza indlela ukuthi uthole impendulo ngamandla akhe. uJesu Kristu inkosi sicela uNkulunkulu asigcine siphinde futhi sibonayo. Sicela umkhuleko brother Nkosi. Jehova uNkulunkulu ongcwele Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu onothando omdali wezulu nomhlaba ukuba usiphile uNkulunkulu olunye usuku Jehova engcwele ukuba uNkulunkulu siphe abantwana bakho Jehova engcwele isinkwa sokuphila, isinkwa samoya uNkulunkulu nomusa okuyizwi lakho Jehova engcwele. Siyacela uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba ukuba Jehova engcwele wenza abantu balizwe izwi lakho, ubavule amehlo, ubavule indlebe uNkulunkulu, babe nokuqonda uNkulunkulu, baphenduke ezonweni zabo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyacela uNkulunkulu nomusa mdali wezulu nomhlaba ukuba lenze umsebenzi izwi lakho uNkulunkulu njengalolu suku abaphosoli uNkulunkulu babeshumayela izwi lakho, abantu bahlabeka enhlizweni zabo. Namanje siyacela uNkulunkulu nomusa ukuba lelizwi libahlabe abantu enhlizweni uNkulunkulu, baphenduke uNkulunkulu, baqashuke emaketangini kaSathane, yonke imimoya ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, yonke imimoya kaSathane babambile kube uwe uNkulunkulu bakhululayo Jehova engcwele. Sikhulekela nemindeni yethu nabo bonke abantu bakule ndawo uNkulunkulu nalelo lonke izwe uNkulunkulu nomusa mdali wezulu nomhlaba kube uwe Jehova engcwele uspreadayo izwi lakho ukuba abantu lifinyelele endlebeni zabo uNkulunkulu baphenduke. Siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyacela nathi uNkulunkulu ukuba usiphe ukuqonda, usivule ukuqonda uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba, usiphe amehlo omoya sikwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle, sishumayele izwi lakho, singacompromise, singashintshiswa abantu, kepha uNkulunkulu nomusa mdali wezulu nomhlaba silambele, sifune intando yakho ikhathi zonke. Siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu uJesu Kristu kube uwe uNkulunkulu osanctifyayo, osingcwelisayo ikhathi zonke.
Siyakucela konke lokho egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ukuze kube phakade. Amen. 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 I know God is a good God. Yes, He is. I know God is a good God. Yes, He is.